Makhi uvuka njani? Hey wena mntwana. Wena sibaziso. Umbona unuza windi. Yikweni kwa Iwindi ngila sisebenzisa. Sondela la. Belibulala. sokutheni futhi? Iwindi kasilungusi mntwana. Ukukhuluma lo muntu goke windini. Hayi leli vele iwindi asilivuli leli. Lapha uzasibizela amasela la. Asilivuli leli. Leli windi alivulwa. Vele bayakwazi thina sikaze sikhulume. Nga ufuna ukukhuluma labantu phuma phandle. Gogo umuntu ongumakhelwane ngapho kade ngimbingelela kuphela. Awukhulumi Ababingelela abantu vele uqale ukubingelela abantu la. Gogo kade ngisikhetheni. Sujayelana nobani. Ukuba ngisikhetheni gogo umuntu wambona wangikhulumisa. Ngicala. Thina lapha usozibona mina ngilamngani la. Yes. Uyangizwa? Lami vele kaze ngime windi khona. Ngivela kasinabangani lapha thina. Angase ngime khona windi. Umakhelwa yini ombingelela uyamazi. Uyamazi yini? Ihlanganisani la. Sifike kanjani ukukhuluma? Ajabuza, ugogo la uyabuza wena. Ungasikhombela amadoda abantu lapha. Yes, ungaqineli mina. Gogo umuntu okungitshonisa kuphela licala ukuthi ngitshonise kuphela. Ngithemina. Ungakhomba amadoda abantu. Yes. Sulunguza abantu ngamawindi lapha ulunguza umuntu Iwindi leli vele asilisebenzisi vele. Iwindi kalifane mntanami. Yeah. Gogo sembona nalo spiri lapha lifuna umuntu endlini. Hayi, Alifuni umuntu. Ngoba ngithi ngicala ukubingelela ukuthi ngewindi kuphela. Thina sikhuluma ngalutho. Asikhuluma. Ungasifaka amazwi. Ngeke sikhulume. Wena windini, uwindi wakho. Uyasibulala liwindi amasela manje. So right phela speaker. Seziningi into So right. ezenzela lapha ekhaya. Usithuma nje bo. Sokho. Ungimbonile mina umfana noyizolo. Yoke cross phone. Speaker kanti uthini? Uthini speaker? Ngokumusho wayekhaya. Sifake ngokudula lapha. Uhlala ekhaya. Ngivela umuntu ophendulayo uthi ukutheni. Uyaphendula. Azange akhuluma lutho. Ungambone bophi face yalo kuphela. Yalo kuthethisa. Ubophela abanye ubuso. Azange ayenza lutho gogo. Ngibona uhlupha fana mphuma kuyini. Hayi vele endlini legogo alingifuni.